lana. Angihlaleli ngalo usisi. Asa. Yo. Mpilo. Yebo. Sicela usitshele ukuthi sizeleni la. La bengizo-confess ama-feelings enginawo for uAsanda. Angimphathisi nje njengomngani wami kuphela. Mpilo mfisi. Sure. Mina wenziwa isilima. Ah, njani? Uthule. Yabo mina la njengoba Ubuza silaleli ukuthi mina itafula. yini engilethelwe la. Yabo Uyamthanda. uMamelo, sure. Bese ngishaya izandla ngithi Ah, ngithanda. bengingasho ukuthi ushaye izandla la. Oyini ukuthi obungibizela yona? Ngabe ngifuna ukuhlekisa ngayo. Ah, koni lokho. Oyini engibizelwe mina? Ufuna ukwazi lokho kuphela. Uyayibona ukuthi seyiba tricky mayifika kuphi? Ku-tense manje. Wewe ntombi. Ikuphatha kanjani le ndlela enze ngayo? I don't know. Awazi kumele wazi phela. Umthanda wena nje. Alright, shuthi wena yabo njengamanje njengoba usho lento oyishoyo, shuthi wena usuyiphendule yonke into bekumele iphendulwe mina. Waphetha Uthe awazi waqeda. nje ngibuza. Okay, why ungangibuza ukuthi mina ngitheni? Mengabe ngitshela Kubani? ngama-feelings akhe. Kubani? Yabo wena njengamanje usukhuluma as if mina naye we dating, everything is good. Ngifuna ukukhoza drama.